Lezi indaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma he kumkhulule SABC eAuckland Park eGoli bukela inazi ezinohlonze mini nje. It's finally come. It has been 57 years in the making. Sivulwe kabusha namhlanje enkantolo ephakeme eseMgungundlovu wesiphenya ngokushona kukaloyo owabe engumengameli we-ANC inkosi Albert Luthuli yakhothama ngonyaka u1967 kwaDukuza. I'm not ready, my lord, to proceed. Seliphindela hlehliswe icala lokubulawa kukaSenzomeyi ngemva kokuthi ummeli womsola wokuqala Advocate Charles Mnisi etshela inkantolo ukuthi akakulungela ukuqhubeka naleli icala kwamanje yize ebenikezwe izinyanga ezimbili ukuze azilungiselele. Ihhovisi likamengameli wezwe uCyril Ramaphosa selimemezela ukuthi kuzojutshwa lo owabe yiphini likangqongqoshe wezemali umcebisi Jonas ukuze ayomela uhulumeni wakuleli ezingxoxweni zokuqinisa ubudlelwane neMelika. Wethamekela thala bona bayithamekela ikhutshanyane bona Kevin yeko bona thala Matlow wa Romela iKaizer Chiefs izotholana phezulu nezibhangi zayo zaseSoweto kwamanqamu weNedbank Cup ngenyanga ezayo ngemva kokuguqisa iMamelodi Sundowns ngamagoli 2 kwelilodwa emidlalweni owandulele wamanqamu. Ukuthola kube kuwembukeli ngiyakwamukela izindabeni zehora lokuqala ezingungqa phambili kanti futhi ke zihamba phambili la ku SABC 1 Mzansi for sure igama lami nginguDawud Phungula. Sivulwe kabusha namhlanje enkantolo ephakeme yaseMgungundlovu isigcawu esizophenya ngokushona kwabe engumengameli we-ANC inkosi Albert Luthuli eyakhothama ngonyaka u1967 kwaDukuza. Uphiko lwe-NPA oluphenya ngamacala yilona oluhola ke lolu hlelo lokuthi kuphenywe kabusha ngokushona kwenkosi uLuthuli kanye nowayishoshovu se-ANC uGriffith Mxenge yena owabulawa eMlazi ngo1982. Mbokeli ke sizophinda ke sibuye kuloke lolu daba. Kusenjalo inkantolo ephakeme eseMgungundlovu ihlehlisele ke eziyishumi kuNhlangulana ukuqala kophenyo mayelana nokushona kwabe engummeli wamalungelo abantu uGriffith Mxenge. Ukuzwayeka kabanzi ngalolu daba manje sixhumana ke nentatheli yezindaba zeSABC uSimphiwe Makhanya onkanise khona ke eMgungundlovu nozosibeka ke sithombeni ngokuqhubekayo. Dawuthi ngibingelele kuwena kanjalo nombukeli wendaba ngalesi sikhathi silapha ke enkantolo ephakeme eMgungundlovu nala khona ke besikusuku lokuqala lokuzwa ukuthi ke ngakube uphenyo malungana nokubulawa noma ukudlula emhlabeni kwaloyo owayishoshovu sezombusazwe aphinde abe ke ummeli uGriffith Mxenge luzoqalwa ke nini namhlanje ke ijaji lisikhiphile isinqumo sokuthi ke cha akudedelwe ke lezi inhlangothi ezibiziwe singathi ke abazothula ubufakazi kulolu phenyo ukuthi ke bathole nabo abameli njengesiphakamiso sabo laselithi ke ijaji cha lolu daba kahlehliselwe ke umhla ka17 ke kuJune ukuze kuqinisekiswe ke ukuthi ke bonke labo ababiziwe ukuthi bazokwethula ubufakazi lapha enkantolo kulolu phenyo oluqhubekayo noma luzoqhubeka babeke nabameli sekuneminyaka kusukela ngo1981 abulawa lomholi bengazi ukuthi kahle kahle kwenzakalani futhi obani abenza lesigameko. Umndeni ke ushilo ukuthi ke inhloso yabo ukuthi bathole impendulo lokho kuzobasiza ukuthi bazi ukuthi kwenzakalani ebese ke kube ukuthi ke uma ngabe bese khona abantu esingathi ibona abenza lokhu nabo ke bese bethola ke ukujeziswa. Isinqumo ke senkantolo njengoba ngishilo sithelo ludaba hlehliselwe umhla ka17 kuwona ke uJune ngenxa yokuthi ke kusalungiswa indaba zabazomela ofakazi kulindeleke ukuthi ke bathule ke ubufakazi kulolu phenyo oluzoqhubeka lapha enkantolo ephakeme eMgungundlovu. Sibuyisele ke intambo kuwena eGoli Phongolo.
Sibonga kakhulu bekwena ke intatheli ezindaba ze-SABC uSimphiwe kwaMakhanya isibukele semgungundlovu kanti masihlabela phambili liphinde lahlehliselo lwesibili lwesonto elizayo icala lokubulawa kukaSenzo Meyiwe enkantolo ephakeme yasePitoli emva kokuhlehliswa izinyanga ezimbili. U-Advocate Charles Mnisi utshela inkantolo ukuthi udinga isikhathi esanele ukufunda bonke ubufakazi obethule ngaphambi kwenkantolo njengoba ekhala ngokuthi amaphepha angaphezu kwezinkulungwane ezingama-40. Kuthe sekulindeleke ukuthi leli cala liqale u-Advocate Charles Mnisi aphose imibuzo uBrigadier Bongani Gininda njengoba bekulindelekile. uMnisi utshele inkantolo ukuthi kuze kube imanje akakulungeli ukuqhubeka naleli cala njengoba kudingeka ukuthi afunde imiqulu engaphezulu kwezinkulungwane ezingama-40. When I read, there are numerous, actually many instances where an evidence will be led and then you will be referred to the record of a particular date. You need to go back to that record. You will be referred to exhibits this and exhibit that in the record, my lord. Now, that took a very long time. But are you saying you're not ready to I'm not ready, my lord, to proceed. Ube esecela ke ukuthi leli cala liphinde lihlehliswe ukuze akwazi ukuqhubeka nokuzilungiselela ngaleli cala. Ijaji ke lizwakalise ungenami ngesicelo sikaMnisi. Ijaji libe selihlehlisela olwesibili lwesonto elizayo. Now it surprises me an advocate who's experienced as Mr. Mnisi can't read 40,000 pages in 2 months. Please. Surprises me. I'm going to accord the final postponement. And if you're not ready on this postponement, then your client will have to intercede on your behalf. And the final postponement, I can only give you up to Tuesday. uMnisi ukhale ngesikhathi esincane kakhulu wathi uma lihlehliselo lwesibili oluzayo ucela ukuhoxa ukumela umswala wokuqala uMuzi Sibiyam. If the court is saying that I should come next week ready to proceed with the matter, why not? Then I'm going to request that I be excused from representing accused number 1 because I can't do that. Ihhovisi likaMengameli wezwe Cyril Ramaphosa selibemezela ukuthi kuzojutshwa lo wabe yiphini likaNgqongqoshe wezimali umcebisi Jonas ukuze ayomela uhulumeni wakuleli ezingxoxweni zokuqinisa ubudlelwane neMelika. Estatimendeni ihhovisi likaMengameli lithe uJonas uzohola izingxoxo nohulumeni waseMelika kanye nabaholi bomkhakha wamabhizinisi azimele ngenhloso yokuqinisa ubudlelwane nokuhwebelana phakathi kwalamazwe amabili. uJonas wayiphini likaNgqongqoshe wezemali kanti ubonwe njengomuntu onolwazi olunzulu futhi ofanelekile ukuqokela ukwenza lo msebenzi omqoka wokuvuselela ubudlelwane balamazwe. Lokhu kuza nje uMengameli waseMelika uDonald Trump ubesanda kumemezela ukuthi ngeke alibhade kuleli uma kusingathwa ingqungquthela yezinhloko zombuso zamazwe angaphansi kwe-G20 nezobanjelwa kuleli ngasekupheleni kwalenyanga. I-ANC isaqhubeka nemhlangano yayo namaqembu ezombusazwe ngenhloso yokudinga idudu lwesabelomali esibonakala sibeke engcupheni uhulumeni wobumbano. Estatimendeni i-ANC ithi umhlangano wabo ne-FF Plus ube ngowakhayo nokho-ke kulo mhlangano i-FF Plus ikubeke kwacaca zisuku ukuthi ngeke bakweseke ukwenyusa kwentela yempahla ethengwayo ngo-0.5% njengoba becabanga ukuthi kumanje abantu bakuleli bathwele kanzima ngokwezimali. Kusenjalo lamaqembu aphinde avumelana ngesidingo sokuqapha ngesolokhu ziphalamende ukusetshenziswa kwemali ngendlela efanele kanye nezinyathelo eziwujuqu malungana nokungaphathwa kahle kwezemali. Bokeleke sisathi qu ezitolo kanti uma sibuya sizokuphathela uWT. I don't even know, as I'm telling you now, who cleans rough offices. I don't know who provides security to us. And frankly, I'm not interested. Isithangami esiphezulu se-Road Accident Fund uKholenzile Tswalo ubambe isithangamndaba ezindaba uzoziphendulele ezitsolweni ezivela ophenyweni lophiko oluphenya amacala akhethekile mayelana ke nokuqashwa kwamahhovisi eRAF eGoli.
Bukele sikubingelele siphinde sikwamukele ezindabeni ke zehora lokuqala la ku SABC. Kanti uma sibuyela ke odabeni bethe lihamba phambili, uma ke sibele odabeni belihambe phambili livulwa kabusha ke namhlanje enkantolo ephakeme yaseMgungundlovu ke noma ke isivulwa kabusha ke isigcawu esizophenya ngokushona kwabe engumengameli we-ANC inkosi uAlbert Luthuli eyakhothama ngonyaka u1967 kwaDukuza. Ingaphezu kwamashumi amahlanu nesikhombisa iminyaka esiyedlule selokhu inkosi uAlbert Luthuli yakhothama emva kwesigameko kwabikwa ukuthi yashayiswa yiguzu eGledo kwaDukuza okuyindawo engekho kude nomuzi wakhe eGroundville. Abomndeni wakwaLuthuli bakholelwa ukuthi ukuvulwa kabusha kophenyo kuzobenza bathola iqiniso ngalokho kwenzeka ngo1967. This day has finally come. It has been 57 years in the making. So one can imagine, particularly for the two surviving daughters who are 93 and 90 years old respectively, that more than half of their lives they have lived not knowing exactly what happened to their father. Ngaphakathi enkantolo eMgungundlovu uhlangothi lwe-NPA okuyilona oluqhuba uphenyo lokuvulwa kwabusha kophenyo lwendlalele ngestatement eside oluveze khona ukuthi noma ngabe sekuphela iminyaka eminingi kangakanani kwakhothama inkosi uLuthuli abomndeni nezakhamuzi kubalekile ukuthi bazokuyiqiniso ngalokho kwenzeka ngo1967. My lady, we can only opine on the relevance of his words as this court is enjoined to investigate into the death of Chief Albert John Mvumbi Luthuli, who will later on be referred to as Chief Luthuli. In our view, the above code from centuries ago remains relevant to this day. Abaholi abaqabile be-ANC esifundazweni nakuzwelonke bakhona enkantolo ukuzokwethamela usuku lokuqala lwesigcawu nokuhlela ukuthi siqhubeke kuze kuba umhla ziyi-16 wenyanga ezokwethwasa. Evidence leader. Umholi we-IFP uvele enkosini ehlabisa ukuthi iqembu likhombisa ukukhula ke ezindaweni ezahlukene. Iqembu lamukela amalunga amasha evile emakhulwini amabili nabevela emaqenjini ezombusazwe ahlukene eMzumbe ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal. IFP ikhombise ukukhula eMzumbe kulandela ukhetho lokuchibiyela ngonyaka odlule. Lolu khetho lokuchibiyela lwenziwa ngemuva kokuxoshwa kwekhansela elilodwa kanye nokusula kwamanye amakhansela amahlanu e-ANC ajoyina iMK. Umasipala waseMzumbe okhungethwe izinkinga usobe nenqwaba yembhikisho ngaphambi kokhetho lukazwelonke ngenxa yokuqoza kokulethwa kwezidingonqangi kubantu. Lamalungu amasha athi ajoyine iIFP ngoba ekholwa ukuthi iyona kuphela engaletha izinguquko. La ebengikhona kwiqembu leAPEMO into ekuthiwa intuthuko into engasoze ngayibona mangibheka ukusebenza kwabaphathi bakhona. Ngilibonile ushintsho kwezinye indawo la kuphethe khona iIFP la ngiqhamuka khona eqenjini EFF ushintsho asuliboni. Umengameli we-IFP umnumzana uvele enkosini Hlabisa uthi bazosebenzela eqiniseni iqembu njengoba kuyiwa okhethweni lohulumeni basekhaya. Njengoba sihlanganisa iminyaka engama-50 sizoqandula kabusha uhambo lwethu olubheke kwikusasa. Izinto okumele silwisane nazo egameni labantu bakithi. Izinto okumele sibe ngama-champions azo ukuba abantu bakithi bathole imisebenzi. Uhlabisa uphinde wagcizelela ukuthi ivoti le-IFP kwisabelo mali sika 2025 lenzelwe ukuthi kuhlomule abantu baseNingizimu Afrika. Ngingononhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eMzumbe. Isikhulu esiphezulu se-Road Accident Fund uCollins Letswalo ubambe isithangami nabezindaba ukuzoziphendulela ezitsolweni ezivele ophenyweni lophiko oluphenya amacala akhethekile mayelana nokuqashwa kwamahhovisi eRAF eGoli. uCollins Letswalo noyisikhulu sesikhwama sesinxephezelo kubantu abalimala ezingozini zomgwaqo
uchaza kabanzi ngezinsolo ezibhekiswe kuyena. Uphinde waphawula ngokuthi kuyamangaza ukuthi ezinye zezinkontileke zaqashwa wayengakafiki nokufika kodwa nazo ziphakathi kwezinye izinsolo abekwa zona. I don't even know, as I'm telling you now, who cleans RAF offices. I don't know who provides security to us. And frankly, I'm not interested. In the ordinary course of people doing their work, people will come and say, well, there is this contract that needs extension. We then extend it if there is a need. And most of these contracts anyway fall within the remit of the board. Most of them, including this particular one that we have just finalized. It was a recommendation to the board. You would have thought I approved myself. No, I've got bosses. They take decisions as well. Wengeze ngokuthi kunabantu asebahambe kubeni bashiya izinto zingalungile. As I say, the people that were here cannot be found guilty in absentia. You are not going to cast aspersions about my predecessors and say, no, these are men and women. And I'm telling you now, they got clean audits for this. All this were audited. Kulindeleke ukuthi uphiko oluphenya amacala akhethekile luhlinzeke ngombiko ophelele uma seluphothule uphenyo. Ungqongqoshe wezokuthutha uBarbara Chris unxusa abashayeli ukuthi bashayele ngokucophelela njengoba kubhekwe kuma-holiday ephasika. Kulempela sonto kuboshwe abantu abangama200 ababanjwe beshayela bedla amanzi amponjwana. Kunyaka odlulileyo ngabantu abangaphezulu kwama300 abasweleke kwingozi zendlela ngempelaveki yePasika. Impuma Koloni, iGauteng, iNtshona Koloni kwakunye neLimpopo banegalelo le-67% kwingozi zendlela nokubhokwa abantu ezingozini zendlela. Abahambi ngeenyawo abagilwe zimoto bakumyinga 41% kwingozi ezithe zehla ezindleleni. Ukuqhuba phansi kophembelelo zotywala, ukucofa umnxeba uqhuba nokuqhuba imoto ezingekho semgangathweni zibonwa njengezinto ezinegalelo esulekeni kwabantu ezindleleni. Your seat belt. Reduce speed. Please buckle up babies and children. We have a pandemic of brain injuries of young children in our country caused by the impact of motor vehicle accidents. Babies don't belong in your arms. They belong in a baby seat. And children also belong in a special seat and must be strapped in. Ukungalandelwa komthetho ezindleleni kuzisa inxalabo enkulu kumagosa endlela. Abaqhubi bazamkele inzame zokuphucula ukhuseleko ezindleleni. Liphulo libalekile kakhulu ingakumbi kuthi baqhubi ingakumbi xa sithi xa sijonga unyaka nonyaka kusoloko kukho ingozi ezininzi ezindleleni. Ma'am, I think it's very good that there are people on the road, that there are traffic officers checking. You know, we need safety on the roads at this time of year. Isebe lezothutho lizokusebenzisana nabaqhubi beeteksi zomgama omde ngomso eGqeberha. Dongolerato Fikisi kwindaba ze-SABC eGqeberha. Kushona umfundi eMahikeng esifundazweni eNorthwest nokusolakala ukuthi ushona emva kokudla ama-snacks ngoLwesihlanu esontweni eledlule. Ngokusho komndeni ingane ezimbili zandawonye ziye esikolweni ngoLwesihlanu ngokuhamba kwesikhathi bese ikhala ngokuthi iphethwe isisu zibese iphuthunyiswe emtholampilo zaphinde zasuswa kuwo zahanjiswa esibhedlela eMahikeng. Ukufika kwazi esibhedlela kubese kubikwa ukuthi sishonile lene neminyaka eyisishiyagalombili ubudala lene neminyaka eyishumi ubudala isesibhedlela. Umndeni usola isikole ngokungasukumeli ngokusheshsha udaba lokugula kwalezi ingane. The school governing body or the management of the school, even the principal, they did not take effort. Maybe the one who passed on could have not passed on if they had called the ambulance. Umnyango wezempilo esifundazweni uqinisekisile ukudlula kwalengane emhlabeni. One was already passed on with a suspected poisoning, and the second was admitted in a critical state in ICU in our hospital. Nomnyango wezemfundo esifundazweni uthi uzophenya ngesimo okungabe siholele ekushoneni komfundi.
Bukela uma sibheka kwezemidlalo iKaizer Chiefs izotholana phezulu neOrlando Pirates kwabanqamo emqhudelaneni weNedbank Cup mhla ziyishumi kuNhlaba. Lokuza emva kokuthi abafana basePhefeni beguqise iMamelodi Sundowns ngamagoli 2 kwelilodwa kwathi ke izimnyama ngenkani zaguqisa iGallants ngegoli elilodwa eqandeni kowendulela wona wamanqamo. Ngomdlalo wamanqamo uzobanjelwa enkundleni iMoses Mabhida ngomhla zeli10 enyangeni ezayo. Emidlalweni weKaizer Chiefs neMamelodi Sundowns kube lasePitoli iqembu elishaya igoli kuqala nokuyigoli elishawe nguTeboho Mokoena. Nokho amakhosi zangaphela umoya njengoba nje uwandile Duba ebese eshayela ukulinganisa emzuzwini ngama-57. Amaqembu mabili ebelokhu ejahane njalo nokho abafana basePhefeni bagcine bekwazi ukushaya igoli lokunqoba lomdlalo nokuyigoli abalishaye sekuzophela umdlalo. Kusenjalo komunye umdlalo obuphakathi kweOrlando Pirates neGallants uphele ngegoli elilodwa eqandeni njengoba nje kwezimnyama ngenkani eyinqobile. Cutback is good. The goal is excellent. Kabelo Dlamini scored a brace in last year's Nedbank Cup final and he scores another today. Kwamanqamu kuwo lo mqhudelwano weNedbank Cup kuzokadulisana amakhosi namabhakabhaka enkundleni Moses Mabhida mhla ziyishumi kuNhlaba. Bukela umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu. Bukela izaguqa izindaba zehora lokuqala zolimi likaMageba kanti koza kwethu bayeza nezindaba ngolimi lwesiNdebele makugamanxa ihora lesihlanu. Thina sizobeka ke nezinye izindaba uma libumbana ihora lesikhombisa kusihlwa. Bukeli usale kahle.